Why? Lana phezu isephezi la ayimdlala isephezi la followisha befana ngikali khona sanibona hayi wangivela ayimdlala wena ufuna enye wona angiveli hayi we-Clive baba ho yenza manje great coffee is like sanibona bafethu. It's not hitting the right notes. Experience a taste that moves you. Siqala ngaphansi sithengisa. Yabo. So Clive so how akasuke lihambe sebeyazula straight manje. Why kanti bethu nabesiza wenda Ngizala uyabona nje ukuthi sebefaka ama warning la TikTok mara bethu bakhona babhemayo bethu live kodwa ubonile angithi ngibonile msebenzini abanjani lapho babhemayo angazi bani konke nabona lesi TV bethu le ngafuna ukushela ihlezi ibhema lesathi boys it's all 24 boys soba live la samele sithi ngena abantu ayekho ufuna lokho ekusekuleyo ayekho ufuna bafethu double tap screen la kwenza ngaya manje request yeah I think so ngitshela manje ngangithi hayi ngizala kufiksekile ngile shishile fix shishile fix kazi ngisingile nami ngisingile phela mazimba manje nami ngisingile sobani mazimba balanga ngemuva amazimba angathina awathuzi namazimba double tap the screen. At the end of it, now mommy, pinky. Pinky. Asiyenze phela. Yipi into kenziwani manje? Ayibo. wadlala manje Kenziwani mama? Uchaze understand. Ngifuna shuna ngakhahla manje awungithathisa sengilodla Simulan mafis no, it's a topic here manje já participate song participate isso é keeper
Uyakwazi ngamanzi phakho. Yiba yini. Hayi kweminye amazwe ayenzisiyo. Esifeza siyela mina phela kusiyela. Yes. Bake namanje ayinene khona ukukhuluma isingisi. Asikhuluma nabaye. Isingisi boy. Yeah. How was you yesterday? Jani. Ufake nabasuzi bonke. Bari kuyawukuba. Ya yakhona. Kodwa hayi angiboni ukuthi uzobona ukuthi ngisuthi. Ukhuluma isusi hayi. Awubani awusi. Uyawukuba. Eish, abafana bangeni hayi. Singaphansi. Hayi singani. Yabo mina futhi live anginankinga yabo ngangena ngidakile. Khulileka sho. Singaxoxa ubusuku bonke ke lapho ke bekumbekisa abantu. Kanjani uxoxa nomuntu ongamazi umdakela? Ngubone ngisho ematshwaleni. Khulileka. Influencer ufuna ukuyophuza hayi cha ni wrong hayi. Hayi noma ngasendawo. Singabe le mali uyaphi? Soyaphi? Soyaphi. Namthanda ukhalo soyaphi. Hello. Ulayitwa kuphi into yaphindi content ngayenza kancane. Hey nani nomsindo tshintshi. Ayibo sanibonani. Nguri yabo. Ninjani? Yaphila. Siyaphila nathi. Usikhaya lona ngapha imani. Hano mani? Imani. Videos. Usikhaya nomandla. Ngoba Unosisi. Unosipho ngapha. Lindile. Lindile. Usindile. Oh. Vale. Está la pan. Newcastle. Newcastle. Cawe, é progresso, Newcastle. Oh. Vai a fé, babado no Newcastle. Ai. Bacana, amantombazane. Uyasukela. Abantu base Newcastle. Hayi bomkhaya ngiyavuma mina. Ai, uyasukela. Manje uyaphika yini? Ngibona bafowethu. Mkhaya. Ehamba kanjani bafo? Ngiyaphila bosisi. Siyaphila njani? Siyaphila. Hayi, ngiyaphila. That's a type of Kanyuka sedume kabi bo. abantu eNewcastle. Kunjani? Ndliwa abantu. Hayibo. Awube khona ungifisa njalo le.
I met your boy, so I'm not why. Eh, Makhumalo kanadazo lo. uzwengami yini? Ukhulunywa nawe wabaziba abafowethu. Kwenzala. Angibezwa Mosi. Mathi uhlala kuphi? Ifoni yakhe Ngiwasemuthi but manje ngiseJozi. Imali umjito ubhema intsangu. Kanyiso kuhamba kanjani? Awuqale ngomkhaya waseNewcastle kade ngayo umkhaya. Imithambo. Uyangifundisa ngizomsebenzisela uyasaba yini? Manje waseNewcastle. Yapete Newcastle ungaqali. Abanye abawazi nokushela sokushela nami la ngangifundisa khona. Manje mamazi uthini futhi ngize lapha eNewcastle ngizokuvashela just for a little evening. Akulungile bafuna ngizophatha ikadi. Ngiyabona nje ngibe no 200 ngizosebenzisa ekadini. Nayikhokha imali yophotho. Imali yani? Yophotho. Awu. Uthini-ke mfethu ukhona no-McDonald's lapha eNewcastle? Ukhona. Okay, so hamba so share fold over-ke mina nawe and then later on ngizokufolda over. Hayibo. Ngiyadlala. Bazi. Ngiyadlala bro. Maybe wagcina ukufunda yena ku-nose. Abadla inhloko kuphela. Ungizamile iphakade shishi mfethu. Bebe. Seke walibona liphatha umuntu kushuthi ngimfunike la mfethu aba. Ubeyichaza lana. Yabo. Angiphuzi vele. Phuzi. Angiphuzi vele. Akaphuzi. Qinisileke lapho. Uphuzi. Mara kale Newcastle. Kupossible. Ngiyazi ukuthi ngizothi impossible, kupossible. Hayi ngeke ngiyala. Ngokudlala mina. Ubhema iMarlboro mhlawumbe. Kanti nisithatha kanjani eNewcastle? Awu. Siyabheka abantu bakhona bonke. Ngokubona intori lapha ko-TikTok. Umuntu bamqola 1000 kuthiwa ngapha kumele ukubheka. Yazi. Angisabuyeli-ke eNewcastle nami. Okay, that's Ngise-PE. Port Elizabeth. Awufuni sakhe ikhaya la eDubai mama. Awufuni sakhe ikhaya la eThekwini. Mina Ngihlalile eThekwini ngisafunda e-DUT ngi-right. Right. Cha ukakabi right because awukakangiboni mina. Yazi
Ngi-right ngiyeTheku ngihlale khona for 3 years. Right. Kodwa ukakabi right ngami so usazo. Usine gorgeous. Uyangikhipha noma uyangifaka? Ngiyadlala futhi ngikhola 1,000. Angiboni 1,000. Boy. Ayibona mfowethu ubamba ayi. Yabuya ngisawugeza ngo-11. Nje ngeza ngo-11 uyaphi? Nangithi uyogeza ngo-11. Nangu umakhumali ethi uyogeza. Ngo-11. U-expect i-visit. Akakhuluma iqiniso ngempela wageza ngo-11. Ulinde ibabazi. Okay. Uthe ulinde i-boyfriend yakho usayogeza chef. Angazi-ke kanjani. Uthini-ke hlehliwe uyangikhipha noma uyangifaka? Hawu ngiyasiyivalile lento. Nangithi uzongifaka bethi endlini yakhe. Hayibo. Hayi ngithi methi ayikhala bethi ayikhala. Seyadlala awulutho. Ngiyadlala ukuthi ngiyadlala. Asaziye phephisi. Ranjani wena? Hello sweetheart, uyaphila? Ngwele. Angikuzwa amabhebeza uthini? Mabhebeza? Ubani mabhebeza? Ngisho wena ubani mayogathi? Mayogathi. Ngisho wena sweetheart, uyaphila? Uyaphila. Uhlala kephi nendawo futhi singaze siye kude mina nawe. Umayoyo kwenzakalani manje? Awuphuzile. Uphuzile. Noma mhlawumbe usacabanga mina. Yazi.
Sai do jogo. Agora não foi isso. Foi Nifunde duty. Shish. Nifunde duty. Bom. Bengifunde duty then ngase ngaqeda sengise NMU manje. Imdala. Ave ngibathanda abantu abadala bangithola. And then graduated as state duty then this year ngase NMU. Ngisakhaya ukuthi kanti ngisinisi. Apa yini ngisafuna. Mamelo bafu hawu wathi ukuthi uphuma lama. Guys. Azokhatha futhi kanjani? Nazi sigora la. Hamba kuphuma yakho ngoba futhi hey. T-shirt of grey. Cansation notes. Yes. Hayi ngiyidlalela abafethu. Just a jokes. Ngibhedele namhlanje brother. Uzisho yini? Emza. Ngithi ngiyangibhedela namhlanje. La ngiyabhedela. Lebedela kana. Awuthi mama sithi ngihambi namuntu namhlanje. Okay. No, but kube lokho edda mhlawumbe ugcina umtholile boy. Oh, khuleka boy. Lo edda kulela. So azama Ugcina umtholile until you make it. Sangibona. Nangisho Ngesho ukuthi ngaqomiwe namhlanje. Uyinkunzi ke wena. Awupheli moya. Ish. Ngiphutha yini. Bafethu angene nanga umuntu efuna intombi. 24 days. 7 hours. Uyanqina yini ukuvela? Mhlawumbe yabo nobungaveli. Ingobungaveli ngithola. Awuvele raze. Hawo. Bese amchama mhlawumbe ngamehla akho noma yini ushayina ama eye contact. Oh. Man. Ifoni yami inenkinga itrackile la ngaphambili. Oh, yabo camera. Ya, nginebhadi impela. Bubi. Inkinga kuyafana ngoba amathekeni bese ngeke avele nje bese afuna kanjani ikubeni ungaveli. Ngiyaza qhome. Because amathekeni bethu before nje kwentweni yeqabhe usukanjani physically. Athi ngifake isithombe ngcono yabo. Ngifake isithombe zami. Obvious abamathekeni bani aqala bheke nje physicality. If ungekho right ungasinto oyifunayo. Isichayo. Ayikona. Nawe njengoba ungeke uzothatha nomba yabo. Because kwa now ngama preference. Nawo bese nangu uzali nje ama ngiphethe ama happy. Bazosibhena. Ayi shishi bese. Bafethu mathekeni nangu uraza bese ngibona nje. Angenye ke. Intombi yami insizwa nsi. Uyalive. I'm single ladies looking to you. We're gym mine la pinsim. Yeah, but for I'm the permiso 120 kg. I was coupon Yo, ubambi inkunzi lo.
Hawu bafowethu ayenziwa le. Hey, bakusukela nomngane. Bakusukela. Boy, isikhumbuzo. Bakusukela. Asikho nesinqe sodwa nje silahlele nje bafo sisongena nje la. Hawu bafowethu. Umuntu ozelala esingile. Nangu bafethu ufuna umuntu angahleli. Any single ladies bafethu, any single ladies. Wazi ngisho Awangena bafethu qhuma uGeorge, if wazi uGeorge. Ngiyabona amatheni ngafuna ungena sabo uGeorge. Asikupho indaba yenu. Ngomagebe bafo. Amatheni lazibeke inithembile, ngisabo uGeorge. Hayi bafethu. Yabo ukuthi uzobathatha. Ayi ngeke. Kuyaphoqa mfethu, kuyaphoqa. Hayi into enhle. Bafethu Bese amatheni asabe English. Akunciphisa English izalo ngeke hey. Alright bafo. Ayikho. Uqonde ngomagebe nje. Yabo Surat ngicela ningene bafowethu ningene ithuba. Noma lodwa. Angenini bafethu unika uzala ithuba asukubeka amabili amathathu. Thiwa ngicela ukuthi yami khona ufuna nje Khona ufuna intombi yakhe. Cabanga. Ifake bethi intombi yakho lapho umfuke ifaka bethi uzala athi kukhuphuka. Poison unangakhe mhlawumbe nje yabo uzobonakala ukuthi insizwa yabo amantombazana manje adinga ubhuti abanga protect umuzi ababathe kuba unangakhe batshele nje uyidayise la ebantwini. Oyidayisi. Awuyidayisi. I'm 23 of old. Ngibona i-text lapha uyayishayela vele wale yasemzini. Hayi yasekhaya mfundisi. Ngikhaya nama-text. Ama-text niyabona bethi niyayiphuthelisa. Yazazi lezi Ama-text bethi ayilahle sazi. protection by pets bafethu nayinsizwa. Nini bakhala ngesigisi sakhe yabo bayasaba ukuthi uzobanyisa ngesigisi my brother. Lutho Suracela ungenele bandla unginike ithuba. Noma 1 minishana nje. Ngikhulume nawe. Sazane kangcono. Yabo. Lapho bhaya. Siqale sisise phezulu. Mina nawe bambulo wami. Yalinga. Awusuka nini? My brother. Bafethu awangenini bafethu uzala bafethu abeka amabili amathathu. Sangibo. Edu uba usiphongo. Siphongo. The siphongo. Cha sengiwasindile ama-invite abo uma benga-acceptanga hayi bafanga ufake iqhubu boy bethu bafundise iqhubu bethu nale English yakhe mfethu. Yabo Abangani bami basebhishi. Ngicela ningene. Awunafu. Awuyihobani madoda. Ngeyazi. Yeah. Bafo yabo asiqale sidile nobafu la. Kulo phumile. Nangu uphume boy. Cha ngiyabonga. Ubongani manje usiphongo. Ma. Jesus. Awu poison nangu phekwakhe. Phekwakhe boy. Thu yonke. Velibangene. Sesikunikile ethuba. Thu yonke futhi. Thu yonke. Naba ukade ubakhalela. Sanibona bomama ngiyaphila. Sanibona. Ayi usanibona bomama. Hayibo, wenzala. Sanibona. Njani? Saphila nathi, awunaziwa manje indawo. Ninjani? Saphila nathi, hawu. Mina ngihlushwa network nga. Hayi kulungile makho inkinga. Ubuza uma ngibani igama. Ushaya network zala. Wena mama. Kuzindle mina. Ngoma-ke manje. Ekusezana. Zami yophinde ibone fa. Nangu bethu Zinhle. Sawubona Zinhle. Unjani nkosazana enhle? Efana Yebo sawubona. waze wamuhle from today onwards. Yaphela.
Azwa. wazamuhle from today onwards. Uhlala kephi nendawo? Idla eGlenmore. Hawu la ngase-Devonport. Yebo. Hawu. Hey, Kanti ufisho seduze lo, awuthi ngubambe fast. Awungeke bhuti. Umbhobho ubheka Awungeke bhuti. Cha lalela nkosazana. Uba igama Kuzile. Zinhle buka phela mfethu. Ngikuthandile. I'm sure nawe ngithandile. Ha? Angeke. Uwena sisithombeni. khuphuka bafo. Yeah, imina nkosazane and imoto yami le phake ngemuva kwami. Just be honest. wena, I think about that. Angizwanga? Imina nemoto yami. Awungeke ngathi uyatshontshana nje wena. Awufuni ngikutshontshe for the night. Mbuka phela mfethu. Ishu. Awungeke. Awu. Awungeke. Lalela. Usekwayidla i-fold off. Ishu. Ini? I-fold over yase-McDonald. Inja. Okay. So hamba izothenga ama-fold over mina nawe. Then after that ngiyakufolda over now. Yo. Kule ungafaki imali. Ishu. Inja mgebhula. Angizwanga mama. Ungafaka imali kuleka. Ngizoyithengela. Hayibo. Why manje ngifaka imali hayibo. Scam wele. Scam. Hayibo. Akuzona. Ibhanoyi. Ngeke ukavome bafo ngiyala ngawo. Hayi. Nangifuna ungiqothula madoda. Hayibo. Hey. Okay, ngikufayile 100 rand. Ngeke iqothule. Lalela, ngikufayile 100 rand ukuthi washa amehlo. Bukazo. Na Andisonto wenzani? Ukuwasha amehlo ngibuke nje. Yabo. Awungeke. Azokwasheka kodwa ngawo. Ufuna malini kanti? 500 nje wa for over ngizoba right. 500 rand accommodation yonke leyo nto. Noma yini? Oqala ngithenga i4 o. scam Cha, lesi. i-fold over ikhona ekhaya sinayo maningi. Lethi imali ngiyithengele. Okay. No, uyithengelani ikhona? So ifutumeza si. Ndiyafuna Angifune futhi. Zifutubele. angizwanga. Ngifuna ukuyithengela. No, sengiyithengile already sefrijini. Sengiyibekile. Alinde wena, cabanga. Ngifuna entsha-ke mina esanda kwenziwa. Okay, so iqala phansi siyenze mina nawe. Awuzwanga? Bathi i-breakfast in bed. in a bed, yeah. Siyake bhuti wami isingisa ayikho inkinga ngizokuzwa nangesizulu. Abheke pari. No, umshida wesifazana futhi kahle Sure. uyishaye ngawe. So njengamanje uthini uzokufendela imali ugibela uze kuyena yabo. Then finish ama-fold over. Maybe ngiyasho. somewhere somehow gcine sefolda wena over. Sekukwena ukuthi uthini. Ngiyasho ukuthi akafake phela imali qala ukuthi ngize kuyena 500 okuza. Hayibo 500 thola i-Devonport awungazodlala ngathi hayibo. La Hayibo. kanti because Uber X hayibo. Akusenje ngisho Uber X. No. Ibhanoyi. Ngeke mama 500
Angazodlala ngoba ngenxa ukuthi Kaze angisoni ibhanoyi. ngenxa ukuthi une-taxi awukadlali ngoba Okay, lalela-ke Zindle, yazi ngizokwenzani. Zindle, ngizokusendela u-30% waleyo mali. Of which u-30% waleyo mali u-R50. Wani? Waleyo mali. Awugengcono mu-50% ye. hawu 250 No. U-R50 u-right ukuthi ugibele mfethu uhike noma mfethu ubone ukuthi wenzani njani. The rest uzoyithola la kumina. Isi-cash yonke sihlangene. Ngeke futhi wena ungayithemba wena manga. Lalela, yabo njalo ekuseni mangivuka mina ngibuka esibukweni ngithi I'm anything to getting. Yazi. Uzweli, I'm anything to getting. Kunjani? Chaza ukuthi mangibuka esibukweni ngithi I'm anything to getting. Chaza ukuthi ngingathola noma yini engiyifunayo. Yazi. Hayi la mina phela. ighost boy yazazi wena umghost bakho ngitshela Okay, lalela, awunenamba yakho ngikusendele i-wallet manje. isho inja mfethu Kunjani? Ngithi angisendele inamba yakho ngikusendele i-wallet. senze uba nje Ambon. Ngizokubika number yami, hayi manje. awu Danko, ngamwina lo muntu lo wami. uyafunda banga noma Uba mina? Ngiyafunda. ukhona Qola abantu imali. Sengiyakuqola manje. Akumele losho njalo official. Kumele umlando equantum mama. ngoba ya wahambe mnandi ngequantum oh awubhiza umgibezi vele umlando equantum Umlando equantum engalokho efuna 500. Ya, vele ngifaka udiesel nje ngiyekuyena straight. Uthenike lapho mama. Fold over or no fold over? Bambe fan. Hayi asayesiyeka mfana. awu ngobani manje ayizozayithola Xa imali mbona ukuthi uqinisile ngaleyo nto. ha uzokulanda nje siya yani ipho le mali uzofakwa Uzongilanda. yabo ukuthi iscam Upakishile niqala Sweras before siyebona. Upakishile nobona. Sibe kanjani ke manje lapho? Ngiyabuza, it's just a profession, but in a franchise. Ngeke ngisho ukuthi ngibashile or not kodwa sayusudlula ngimina. Ongek star. Unjani? Uye kulo, I'm sure so. Ngeke hayi ngcwele leyithe ngeke ihambe ingagcinile Star. bafethu ufuna ifoldo athola ifoldo ya bafethu ngophathi ngevali ayikhuphuli personally Weststar. Yeah. Unjani Sweras? Voice yakho is so beautiful. Unjani? Sangikhuluma nawe phela ngiphendule. Hawu. Yeah, ngiyakuzwa. Ngicela ungiphendule kahle mfethu ngikuzwe. Yazi. Yeah. Uhlala phi mama? Hlala. Wena uhlala. No. Ngeke uphendule umbuzo ngembuzo. Ngeke u-exam nge-exam. Ayizwa leyo nto. Uhlala phi? Cha, uhlala phi? Shishi mfethu bekushaya amakhweni ezidokotela samdeni.
Samdinga lo mfethu bakwena ezakho. Something ukuthi angizwanga bro. Ngithi lo mfethu lo kumele umhlephule. Abantu abaningi. Uqhelile yabe ngidinga yena. Angathi baba. Ngilazi. Manje isimo ma. Umjiji yakhuluma nawe la. Uthi uzokulanda nge-tax, akuthengele ifold over. Njani netech guys. Hayi noma Uyasiza Ngithengele idatha manje. uzofakela idatha futhi uba for Netech. No, khona i-Wi-Fi ku-Quantum. idatha okay. Khona i-Wi-Fi la endlini akeze la izolala kancane. Ifold over unlimited nizoconnecta nje 24/7 ubusuku bonke mama. Cabanga. Iphele ngendalazi. Uhlala ke ma? Ngihlala eHammersdale kodwa ngihlala ya Kodwa ngihlala ePinetown. Awu la iduze. Yeah. Awusho bafaka kulanda mos ngequantum nje within 30 Ngomthetho minutes. ngihlala eHammersdale. Basuka manje usePinetown ingane kusho wena. Yeah. Okay, shuthi bafaka kulanda ngequantum. Sengiyakulanda i-Quantum uwedwa. Ucala nje onsiza. uyafunda Okay. ufunda ke? Ufunda ke? Ejude. Ufunde eJude. Oh la la. Ufunda ke Pires. Terehos. Welele. Ay. Uphendule. Indaba guys, nginani? Hayi lutho. Bafo usiyazi ukuthi uhlalaphi. Awuthi lo muntu la eHouse nawe ndoda. How? Umuya ngase Marine Hill. Yabo ifase Marine Hill uzomthola ngale lapho bafo. Oh, sothi kusasa ngiphuthuma khona ngempela. Ufaka upetrol ngiyakho. Ayibo bengidlala. Angisanga. Dlala noba. Bengidlala. Namanga bafakadlali. Ngakuthatha ngikubeke bafuma ukuthi Angakubeka futhi abona hlala khona eHouse na ngiyayazi in and out. Nazo. Ayibo bengidlala ngempela guys. Awubamba ngqina fisho. ngakuthatha ngikubeke. So mcheck mama. Inkomo ngizoyishiya apha eHammersdale bo mama. Inkomo Yeah? eHammersdale. Inkomo. Yabo lo muntu serious. Uzokhuluma ngeenkomo manje. Qoma mama, naledi mama. Umntwana speakile. No boy yazini ungaqhubeka futhi ubuya amagama akho la mfethu komama ohlala eHouse. Ngibona ukuthi ngicinapi. Cela ukukuthanda mama njenge-chappies. Buka Oh, phela up and down, in and out. Lalela. Ngikuthandile mina. Angikuzwa mina uyahohoza. Hayi. Woza la eduze ngibuzo kahle. Awufuni ngikuoperishe lana. Ya. Star. Hey, lo muntu reply 1 minute ago. Hey. It's Yeah. Awangamphenduli manje bese bafu. Guys ngihlushwa inetwork ngibona. Awupho kanjani thina usiza mariba for umuza angazodlala ngathi mama. Khuluma kancane. Hayi izabo bathi. Ufuna ngimemeze gorgeous.
Yenza unyaka wesingaki mama? Yeah? 6. Angizanga? 6. Anjalo ayo. Hayi bo guys. Yamazi isiqozozo. Isiqozozo yabo. Yabazi. Singakuboni Ngibona ukuthi ngikuba yini. Ngikubona nje Khwezi ngizohlangana nawe ngikukhombe khuleka ngizokumemeza. Ayangibonakali mina esikoleni isikasi. La uzobonala khona ngizokubona ngikumemeza. If uwasiqozozo utheni kulungile yazi nami ngizothini. Uqinise ngempela sitho. Second year, First. Ha. Nomanga. Ngempela wayengibhekisa. Yabo 6 ngempela I'm 5. Buka phela upakishile nkojas. Ngipakishe ini. Sen. Bore. Bone. Hayi beno roots. Bawu Jeremy Roots. Yilokho. Uba muhle nama. Nangithi ngiyaronde bafethu ucaza ukuthini lokho? Cha uzeyisa. Awusasazi ngesifo. Oh mama. What happened for you? Kwenzakalani manje? Suphumile mama. Awu. Usesekhona. Usekhona. Awuveni. Ngizama mahabu lesinalala. Ngakho sawubona ukuthi what is the thing? Other song will fix it. I'm not doing this. No, it's stress like best bodies or they. Let's make sure. Oh, namhlanje man. Into shaya lethwana. Awudo usithathe. Ngibona ngisenze. Okay, bafethu sensovala ushishe uwazi. Ha? Hamba umstock ngikuthi. Ishibishiya sana weekend. Ayakuthi ngithanda wena no. Awuvele umfake na umshele sibone. Angizani buzo futhi na hayi ngishelana kana sidana. Ushaya. Undaba. Ngakephi? Ekhaya? Undaba. La akafunda khona sisi. Uthe ufunda mama ubakhumbuza? Ejude. Oh. Ya ngifunda khona. Oninonke lapho. Yeah, but anginova. But senginayibi. Ngimbona ithi wena. Indoda yakhe yakufuna uJeremy. Sokulanda ngequantum. Yokulanda. Etha. Ya mama. Sokulanda ngequantum khuleka. Ngizokuthela indiza ithi njengoba ibhanothi ngibhanoyi ngomshini komntwana. Nale lakho selikhona vele. Sikhona vele iquantum Download. yabo nje umuntu ongayenza manje ukusenda timetable yakho sibone uzophuma ngobani inkathi yenza ofika ngequantum. Edlala iqoma into eyibhadi. Ngifone nalo. Bafethu sesovala la. Ubafethu isiqinile namhlanje. Nali mina lakhe. Ulishasha. Yini nabantu yami? A full husband. Oh, bafethu akekho ujolofu. Khona kun husband. Akekho ujolofu.
Yabo Hello, ngeke mama. ngifike. Put your love call. Those were right here. Spend. Guys, ni understand it is ingoma yazi. Isiya. Ngizengifunda kusala ngizengifunda. Official na ito. Official. Yeah. Also, I'm going to go to Paris and then put in now official. Pagamo. Oh. Pagamo. What's 60? What's good? Sure. Hey, Tommy. I still got cool. Still in common zone. 26. I was in Yeah, umbonile umuntu uzobudla kamnandi. Hayi. Ikagojiwe. Hayi. Isonsashisi. Strong love. Umbonile la Oh. Bafowethu, hayi kune-message engenile manje la uthi ube yintombi. Yeah, Hayi bafowethu, Yobunana. ngifollow Risa, ngifollow. Safollow umuntu.